Ghost. Amen. And I thank God for his life and his wife's life. Amen. Siyabulela uThixo kakhulu. Cela nje sibazame ngezandla siba-honorishe our parents in the name of Jesus. Cela sibazame ngezandla ngegama leNkosi. Amen. Sibulise utata khona phakathi kwethu. Ndivile sinotata Bishop Mahlangu. Siyabulisa tata nomama. Hallelujah. Amen. Sibulise abefundisi bonke abakhona abalapha ekhaya. If bakhona abanye abavisithileyo, sibabulisa nabo ngegama lenkosi Yesu. Amen. Hallelujah. Yeah, kumnandi balapha. It's nice to be here. Yeah, I believe that namhlanje uThixo uzawusinceda as ba we are going to spend time in his word and then we allow uThixo enze le nto afuna ukuyenza. Amen. Namhlanje by the grace of God sizakwenza nje into eziyi-2 and then we hand over to umnikazi. Hallelujah. I'm going to teach and then by the grace of God I'll transition into preaching and then get from there I'm gonna trust God ukuthi athathe indawo. Hallelujah. Amen. Yeah, if bekuthiwa ndiyakwazi ukucula, ngeke sithi usibiyele. Oh, usibiyele. Oh, usisungezile. Oh, Jesu sibiyele. Oh, Jesu sibiyele. Asishiphe nje usizamele nje. Oh, usisungezile. Usibiyele. Jesu sibiyele. Usibiyele. Jesu sibiyele. Worship, worship. Usisungezile. Jesu sisungezile. Father, we thank you tonight. uNkulunkulu wethu onamandla waboneni ngenkosi. Siza phambi kobuso bakho mzwele imfihlakalo mzali wethu. We come before your throne of glory. We come before your throne of mercy. We come before your throne. Heavenly Father, Thixo wethu onamandla ebusuku nje Nkosi. Abantwana bakho Nkosi bancame konke ezova Nkosi ukuthetha kwezwi lakho. Father, we just hand over tonight unto you, O God. Ukuthi Nkosi wenze ngokuthanda kwakho namhlanje ebusuku. uNkulunkulu wethu onamandla, I pray Nkosi nalowo Nkosi ongene nomthwalo. Lithi izwi lakho nonke nina nisindwa imithwalo izani bomzane ukuphumula. Father, we are praying that tonight each and every individual that came here carrying a heavy load shall receive rest. In the mighty name of Jesus, thatha indawo yakho, Thixo wethu onamandla, thatha indawo yakho mzali wethu. For there is no other God besides you. Father, we thank you. We give you the glory. In Jesus' name we pray. Hallelujah, hallelujah. Ya, abangandaziyo igama nguLuxolo ifani nguGeorge, amen. Sinsiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu, amen. Uyayinceda impilo yami kakhulu, hallelujah. Namhlanje I want us to spend nje a few minutes ezwini lenkosi and then we are going to move as uMoya Ngcwele is going to be leading us, amen. Amen. Yeah, ngoba inye into apostle edla ngokudibanisa abantu. Into etyiwayo, which is food, amen. If you want to get abantu gathering together, put something, put food, put something to drink, and then you'll get people gathering together, amen. Okuthi ukuthi nathi njengabantwana bakaThixo, there's one thing esinothi xa sihlangene sihlangane ngayo, it is the word. Ilizwi lakhe, hallelujah. Lilo eli uThixo uthi Jeremiah We often come with ama complaint, hallelujah. UThixo uthi kuJeremiah, "Jeremiah, I have ordained you as a prophet," hallelujah. But now Jeremiah comes uthi, "But angikwazi ukuthetha." And then uthi uThixo, "Do not worry, for I will stretch forth my hand," hallelujah. Bible ithi uThixo wasolula isandla kuJeremiah, wamkhulumisa, wambamba umlomo. Mayembamba umlomo wathi, "Ndikunika izwi lam, uzuthi mawuhamba uhamba uthethe izwi lam," haleluya. Okuthi ukuthi noba mhlawumbe ungene namhlanje ebusuku une excuses onazo ngoba uNkulunkulu ngiyafuna ukwenza uA no B no C, but ngibanjwe yilento, kodwa namhlanje khavumela uThixo njalula isandla sakhe and then izwi lakhe liphukumisa umlomo wakho, and it is the word that will bring the solution, hallelujah. Ngoba iBhayibheli lithi emveni kokuThixo esolula isandla uJeremiah wathi, "Hamba uye kubo bonke uyothetha ngoba ndinawe." Qhubekeke phambi Jeremiah 1 verse 10 izothi ngalo elalizwi, hey, ngalo elalizwi Jeremiah qala uzoqala qala udilize, haleluya. Ithi uzoqala qala ngezwi lam Jeremiah, uzaqala uncothule, awugqiba uncothula uzawudiliza, awugqiba udiliza uzawutshabalalisa ngalo izwi lam, awugqiba utshabalalisa uzawuguqula. Hey Nkosi yami, isinike izinto eziyi4 mvangeli. Ithi ngezwi lakhe qala siyancothula. In other words, mzalwane wami, xa sithetha ngokuncothula, uma isiXhosa usazi ukuxolela, I'm gonna try to explain. Masithetha ngokuncothula, imagine you are working in a garden and then ususa lanto kuthiwa lukhula, and then ukhula mawufuna lusuke lungaphinde lukhule, ulincothula nengcambu. In other words, bazalwane, izwi likaThixo into yokuqala elizawuyenza namhlanje, it is to uproot the problem from the root. Elizwi lisawuthetha ngalo, into yokuqala lizawuncothula the problem that has been there for years, and le ngxaki ibikhona iminyaka, alizoyigqathula phezulu umpostile, lizayibamba nengcambu yayo, because into efunekayo funeka lingakhawulezi. In fact, funeka lingakhuli at all, ngoba uba sithi funeka lingakhawulezi likhule, that means in the near future lizakhula. But tonight we are going to uproot, sizawuncothula the root of your problem ngezwi lakhe, and then after sincothulile sizayibamba le problem sizivuthulule, ngoba asifuni mhlaba, sifuna the root. Okusho ukuthi savuthulula umhlaba ubuyele endaweni yawo, savuthulula imali zakhe bezibambile zibuyele endaweni yazo, savuthula abantwana bakhe bebevaliwe babuyele endaweni yabo. Sizawuvuthulula sinyothule, and then masidiboncothula, mfundisi Mtswena, asaqethi sawuncothula sivuthulule, and then from there we move to the second phase. The second phase kukudiliza. Into mawuyidiliza iba nombono wale plant siyincothulileyo, we are breaking it in. Siyayibreaka because we don't want it to have power to grow. In other words, your problem tonight, after uprooting it, we are going to destroy it. Siza kuyidiliza. Emveni koba siyidilizile, we are moving to the third level or third step. Siza kuyitshabalalisa. Now, xa utshabalalisa, evangelist, iba nombono wale planti uyincothulile, wayidiliza. Now uyayitshabalalisa. Xa uyitshabalalisa uthatha ilitye, you are grinding it and crushing it into ashes because you are trying to destroy it ingaphindi ikhule. Now picture this powder. Sigqibe mfuza umtsweni ukuyitshabalalisa. Now it is a powder. Ithi the fourth thing, Jeremiah 1 verse 10. Ithi okwesine siyagungxula. Yini ukugungxula ngesizulu? Ukugungxula ngesiXhosa mawuthatha osisi bazoyazi, mawukama inwele zakho lezi zisele uzithathe uzifake etoilet and then you flush, uyagungxula. Hallelujah. So ithi ngesiXhosa the fourth thing that izwi likaThixo liyayenza, liyagungxula, to flush away. And ibamba ke nantsi into, whatever you flush, into xa uyigungxula, the first place it leaves is the bathroom. After leaving the bathroom, it leaves the house because ingena koophayiphi abahambayo. After it leaves the house, it leaves your yard. After it leaves your yard, ijoyine esitradini, iyojoyina nabanye ophayiphi beminye imizi, ishiya your street. After ishiya your street, ishiya your community, iphumele ngaphandle edolophini. Ah, bazalwane, ngathi andingizwa. Ndithi namhlanje ebusuku your problem sizayincothula, sizayidiliza, sizayitshabalalisa. Emveni koko siyigungxule. Funeka iphume kwakho, funeka iphume endlini yakho, funeka iphume emsebenzini, funeka iphume kwibhizinesi yakho, funeka iphume kwicommunity yakho, funeka iphume kwidolophu yakho, iphumele ngaphandle ngezwi lakhe. The word, the word, the word, the word. Izwi bazalwane, izwi, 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 izwi. Hey, izwi, izwi mfundisi Mthweni, lilo eli. uYesu ufumana a message that Nkosi lo omthandayo uyagula. Kuthiwa whom you love is sick. Wahlala uYesu. Waphindwa umyalezo, Nkosi lo omthandayo, our friend is sick. Wahlala uYesu. Walinda wade wafa uLazaro ehleli uYesu. Ngoba uYesu ehleli nje akathembanga nto, uthemba izwi lakhe. Ngoba uthe sena 4 days uLazaro esingcwabeni, ayefike engcwabeni. Mamela, xa efika engcwabeni uYesu uthini? Akafika abuze ukuthi Lazaro nimngcwabephi. Akabuzi uba nimngcwabephi. Ngoba xa efikile yena, into efileyo ayifanga. Xa efikile uYesu, into efileyo ayifanga, nto nje ibekiwe. Uyabuza uYesu, nimbekephi Lazaro? Ndiyava nithi nimngcwabile, but nimbekephi? Ndiyaniva nithi nimngcwabile, kodwa mna nimbekephi? Bazalwane, namhlanje ebusuku mhlawumbi ibhizinesi yakho bathi bayingcwabile, uthi uYesu bayifihle phi? Mhlawumbi abantwana bakho bathi baba bagqibile babangcwabe nge-drugs, athi uYesu nibafihle kwephi kona, nibafihle kwephi ithando, nimbekephi Lazaro? Ndiyava nithi ufile, nimbekephi? Xa efika uYesu umpostile engcwabeni kaLazaro, uthi okay, I see the grave, I will attend to the grave, but I need to go to my father. Baba, ngiyakubonga ngoba uhlala undiva wena. Xa eguquke esengcwabeni uthi roll the stone. After roll the stone, uthi Lazaro, come out. In other words, uLazaro ufile, kodwa into evusa uLazaro lizwi lakhe. Izwi lakhe lifika sema-4 days engcwabeni, alifika lona lisithi come out. uThixo kuEzekiel, "Can these bones live?" Uthini uThixo? "Prophesy to these bones." Thumela izwi kulamathambo, ngoba the word of God has the ability to pull the bones, to pull the sky, to pull the legs, zidibane, umuntu aphile ngezwi lakhe. His word, his word, his word, his word. Namhlanje ngifuna uvule inhliziyo yakho nje to his word, izwi lakhe. And futhi, even as I'm ministering, I want you to open up your heart and allow the word to minister to you while you are ministering the word, ngoba izwi lakhe kufuneka limove from this side to this side, the word. Hey, Hebrews chapter number 4. Glory to Jesus. Hebrews chapter number 4, verse number 12. Sizawuqala pha sifunde incwadi just as in 2, Hebrews 4 verse 12, and then siye naku Philippians 2 verse 9 to 10. Wena obhalayo namhlanje, you might want to write lento sawuthetha ngayo namhlanje. Sawuthetha about the power of the word and the name of Jesus. Amandla egama, amandla ezwi negama lika Yesu. Hallelujah. The power of the word and the power of the name of Jesus. Khanifundele ke Hebrews chapter 4 verse number 12. Verse number 12. As kumfundela nje, ufunde unganqani. Yes, come on, sir. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Bye. Isaqala nje la vesi, ivele ifike mina ndodwa, ivele ifike ndigqibe. Izwi lakhe liphilile. Ah, asikathethi ngenye into, asikathethi ngengxaki yakho, asikathethi ngomsebenzi wakho, asikathethi ngefamily yakho, kodwa izwi lakhe liphilile. Ngamanye amagama, izwi lakhe xa liphilile, nantoni efileyo xa lifikile izwi lakhe iyavuka, ngoba izwi lakhe liphilile. His word is alive. Izwi lakhe liyaphila. Ooh. Izwi lakhe liyaphila, izwi lakhe liyaphila. Abanye abantu namhlanje, as we are sharing the word, mhlambe even your kidney ibiseyifile, kodwa malifika izwi lakhe, into efile izawuvuka. Mhlambe your health ibiseyiqalisa ukufa, but xa ufika izwi lakhe izawuvuka, ngoba izwi lakhe liphilile. Izwi lakhe liphilile. Libe lavusa uLazaro ene-4 days enuka. Lafika izwi lakhe lathi, "Ngiyabona iyagula, but I don't care about the situation of death. Mna, my word is alive." Izwi lakhe liyaphila. Izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi lakhe linamandla. Lileli sifika imeko abogqirha, ogqirha bathi, "You've got 2 weeks to live," but kufika into enamandla, sikubeka isandla, sithumela izwi lakhe. Izwi lakhe, amandla alo asuka angene emntwini, athi umuntu ngoba benikwe 2 weeks to live, uthi ubongezele 20 years, ngoba izwi lakhe linamandla. Izwi lakhe linamandla. Into enamandla into eshukunyiswa nangubani na. If something is powerful, ningadibana nibe bayi-20, you can never move something powerful. Okusho ukuthi namhlanje ebusuku kukhona abantu, apostoli, abazophuma namhlanje nelizwi elinamandla. Amagqwirha adibane ngawe onke angakwazi ukwenza nto, ngoba uphethe into enamandla. You are carrying the word that is powerful. Le nto ezawungena kuwe namhlanje iphilile futhi inamandla, inamandla nje, ayibambeki, ayibambeki, ayibambeki. Athi uDavide xa ezukisa uThixo, uthi, I call this place Baal Perazim." Okusho ukuthi uThixo uyachoboza. In other words, nabantu abanezwi, izwi eliphilayo, izwi elinamandla, bathi bezama ukuvalela ungangeni emsebenzini, afike uBiperson athi ngaphakathi ngiyaphila, ndinamandla, ndichoboza kunye nawe, ndingena ngaphakathi ngoba izwi lakhe linamandla, liphile. The word, the word, the word, the word, the word is alive, the word is powerful. Ah, Nkosi yami, xa understand the power of the word, noba bangathini abantu, noba bangathini ogqirha, odokotela, when you have the revelation that what I have is powerful and it is alive, ubiza into ngaphakathi, uthi, "Thixo, ndiyabava ogqirha bathini, but mna ndibizwa ngaphakathi. I am calling forth the word, for the word is powerful and it is alive." Libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Libukhali kunezinkemba zonke ezinhlangothi mbili. Isword xa inhlangothi mbili, this is what happens: uthi sewuhlasela ngayo, bavika elicala libukhali, bacinga bafana uba eli liseback libuthungu, but uthi uThixo elilizwi, it is sharper than any two-edged sword. Okuthi ukuthi iba nebhusha yakho, ubambe a sword that is sharp from all directions. Bazama ukubamba, abakubambi. Baza ngasemva, uyabasika. Baza ngaphambili, uyabasika. Baza ngase-right, uyabasika. Baza ngase-left, uyabasika, ngoba izwi lakhe, it is sharper than any two-edged sword. Kukhona abantu after lemvuselelo abazokwenza imistake ngobamba wena, ngoba bazokubamba kanti babamba umuntu owrong, bazilimaza bona. Kukhona abantu abazozama abantwana bakho, kanti babamba abantwana bomuntu owrong, umuntu osharper than any two-edged sword. Bathi bebamba omncinci, batshiswe ngumlilo. Bathi bebamba omdala, basikwa yimihlele. Bathi bebamba ifamily, basikwa ndawo yonke, ngoba the word of God is sharper than any two-edged sword. In other words, a two-edged sword ithi ngoku ingenayo, xa ingena yenza idamage, naxa iphuma yenza idamage. Izothi iBhayibhile, we are weapons in the hands of God. We are his sword and his battle axe. Okutsho ukuthi as a believer, xa ulizembe kaThixo, ulihlele, isword kaThixo, bazathi bekubamba, you are sharper than any two-edged sword. Oh, mamela, even as I'm sharing this now, uMangcwele is saying something that kukhona abantu, mfundisi, who are here bebekade bezi-weapons zikaThixo that are very dangerous in his hands, but because of whatever happened, wafana nezembe elifakwe phansi kwebhedi, wafana nekrele, esword elifakwe phansi kwebhedi. And xa uthatha izembe nekrele ulifaka phansi kwebhedi, noma belibukhali, over time liyayeka uba bukhali. Ah, tonight I decree and I declare that lo mntu ebegqumathela iminyaka, lo mntu ebephansi kwebhedi iminyaka ede wabuthuthu, namhlanje ilizwi likaThixo lizamphakamisa. You shall be a dangerous weapon in the hands of God. You shall be sharper than any two-edged sword because of his word. Izwi lakhe liyaphila, izwi lakhe linamandla, izwi lakhe libukhali. Lizawuveza amandla ngaphakathi, lizawuqala usika ngaphakathi. Any unwanted parasite in your body shall bow at the word of God. Khawugqibe verse 12 nje, ugqibe uyiqale ekuqaleni, sihambe naye kahle. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Ayithi libukhali kunenkemba ezithile, because our problem as believers is to think that izwi likaThixo lisebenza only kwinto ezithile. Izwi likaThixo lisebenza kuyo yonke into. Ifana nakwi-area ye-healing. We always believe that kukhona izigulo ilizwi lakhe elingakwazi uziphilisa. Asithi uThixo, "My word is sharper than any two-edged sword." Lisebenza kuzo zonke because the word is powerful, the word is alive. Yiza yisiqongo. Lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya. Eli lizwi alifike nje libe bukhali, ngoba uma libukhali nje, it is without benefit, but ebukhalini balo lifika lihlabe lahlule. Kukhona abantu uSathane, apostle, has stolen their soul. As a result, you are trying to worship God, akuhlangani, because your soul has been wounded. But ilizwi lakhe lifika lohlukanise nakulo meko enjalo, libuyisele umphefumulo endaweni, livuse umoya ubusefika kuye endaweni. Ilizwi, cela nje abantu abayi-three, just young people, three people. Flash, wenze nje i-demonstration. Three people, three people. Young people, three. Thank you, thank you. Cela nje nizoma nje apho. One, two, three. Now, izwi likaThixo, abazalwane, xa lifika lisebenza, mfundisi Mtsweni, lisebenza in all areas of our lives. Umuntu is threefold. You have a body, you have a soul, you have a spirit. In other words, ilizwi, uma ilizwi likaThixo libukhali, lifika njengekrele. Ikrele musilitshe ngane-picture ye-sword, ikrele. Xa lifika libona my brother, lithi, "Before ngiyofika kwi-soul naku-spirit, I need to start on the body." Lifika lihlabe lahlule emzimbeni, okuthi ukuthi if there's any infirmity in the body, it has to bow. Akufika izwi likaThixo, lihlabe lidlule. Xa ifika kwi-soul, ibona ukuthi okay, i-soul ilimele. Lo muntu mane siyakogqirha, kuthiwe u-depressed, kanti yonke lo depression, it is in the soul. Lifike ilizwi lihlabe from the soul, lehlukanise from the soul, lisiye umuntu e-sober. Xa lifika kwi-spirit, cela uguqe phansi. Xa lifika kwi-spirit, lifika mhlawumbe umuntu ebengakholwa, ezihambela iinyanga namagqirha, okusho ukuthi i-spirit sakhe sifile. Xa lifika izwi lakhe, lihlaba lahlule. Liqale from the flesh, naye from the soul. Xa lifika kwi-spirit, lifika livuse umoya. Athi abantu bamzama, angabambeki, ngoba ilizwi lakhe lihlabe lahlule. That is the word. That is the word. That is the word. Ilizwi alikhethi into ezithile, lenza yonke into. You are battling with poverty, you need the word. You are battling with delays, you need the word. You are battling with stagnation, you need the word. You are battling with generational curses, you need the word. You are battling with health in your body, you need the word, ngoba izwi lakhe liyaphila, izwi lakhe linamandla, izwi lakhe libukhali. Qhubekeka, sizoba nayo. Lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Okuthi ukuthi even if you are sick in your body. in your heart, because kukhona abantu abagula enhliziyweni. As a result, most of their problems, they come from the heart. Omnye umuntu walimala 15 years ago, akakazange ahealishe from that thing. Fase ba every time kuba khona umuntu that provokes that thing that hurt lo muntu 20 years ago, ipain iqala from scratch. Ubona uba omnye umuntu simbeka izandla, azole, azole, but the pain is still there. But when the word comes, it cuts through the heart, cuts through the heart, through the heart. Nakanti ungazange uyibalise namuntu, uyixelele mntu that happened many, many years ago, ilizwi lakhe namhlanje, it is going to heal that heart, heal that heart. Abanye inhliziyo yabo, it is very painful because you are struggling to forgive yourself, but the word of God tonight is going to cut through that heart. Utsho manje ukwazi uzixolela, ubomi buqhubekeke, utsho ukwazi ukuphumelela. Abanye abantu i-breakthrough zabo ne-prosperity yabo ibanjwe nje inhliziyo yabo, but the word that I'm presenting to you tonight lifika lingene enhliziyweni, lihlabe lahlula inhliziyo. That is why naxa samkela uYesu sithi ngene enhliziyweni yakho, ngoba sifuna afike enhliziyweni, ahlabe ohlula, asuse izinto zepast. Kukhona abantu, mpostile, abalapha, every time kusenzeka into embi kubo, they don't deal with it, but bafana noba bathatha umjayelo, baphakamisa imethi, bayitshale phaa ngaphansi and then babuyisele imethi. Xa ungena phaa ubona imethi clean, but there's coming a day someone will lift the carpet, kutsho kuvela ukungcola kweminyaka. There are people abanjalo. Abantu, eli lizwi namhlanje, it is going to heal that heart. Ibuyisela izinto zako-1997, 1992, likasova libraka, ibuyisela into zeminyaka. Ha, Jesu. Omnye ukhona lapha, you are kicked out endlini yakho by your own husband. Elizwi ngithetha ngalo tonight is going to bring healing to that person. Wagxothwa emzini, waxaba, why umyeni wami engasamfuni? Kwenzeke njani? Akakufuna ukugxotha umyeni wakho, but the word of God is going to heal that person. It's going to heal that person. It's going to heal that person. It's going to heal that person. The past disappointment, God is going to heal it. God is going to heal it. God is going to heal it. Past disappointments, past failures, God is going to heal your heart. Hey, heal us, Jesus. He's going to heal your heart. Thetha ngami, ne? I'm going to pray for you. He's going to heal your heart. Past failures, past disappointments, God is going to heal. I'm going to pray for you. Ugqibile. Ugqibile. Khayifuna kokugqibela, then we're gonna move. Ngokuba izwi likaNkuluNkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalungu nomnkantsha, lahlulela imicabango nezizinto zenhliziyo. Yes. The word, the word, the word, the word. By now, bazalwane, I believe it's clear that xa sithetha ngolizwi, ngelizwi sithetha ngoYesu. Ekuqalekeni wayekhona uLizwi. ULizwi enguye uThixo. ULizwi ekwakuye uThixo. Hallelujah. Okusho ukuthi the word on its own is powerful to change any situation. To prove that the word is powerful. Can I shock you? Amen. NgeBhayibheli. Amen. Would you believe me if I would say in heaven uYesu Jesus akaziwa njengoYesu? Would you believe it? In heaven Jesus is not known as Jesus. Can I shock you? Amen. First John chapter 5 verse 7 and 8. First John chapter 5 verse 7 and 8. Ungifundele my brother. First John chapter 5. I want to shock you because yabona mpostile, sometimes when we preach about the word is powerful, abantu, they don't normally take it very seriously. Bathi ba sibavisa kamnandi, but you have to understand the power of the word to a point where even in heaven they recognize the word. He come from the First John chapter 5 verse 7 and 8. Verse 7. Ngokuba bathathu abafakazayo. There are three that witness. Baba, bathathu abafakazayo. There are three that witness. Umoya namanzi negazi. Funa ifunda apha kwi-English. For there are three that bear witness in heaven. There are three that bear witness in heaven. Iva kithini? For there are three that bear witness in heaven: the Father, the Word, All right. and the Holy Ghost. Izothini ngapha? And these three are one. So in heaven Jesus is known as the Word. But ngexesha afuneka eze emhlabeni, he had to be given a name. All right. Philippians 2. I want us to move, we can pray. He had to be given a name. Philippians 2 verse 9 to 10. 4. He had to be given a name. Remember, she said about the power of the word and the power of the name of Jesus. We have established and concluded that the word of God is powerful. Liyaphila, linamandla, libukhali. Now I want us to transition because ithi iBhayibhile emazulwini bawu-3 abafakazayo. Uyise, nguLizwi, nguMoya oNgcwele. Aba bathathu banye. Now when Jesus had to come on the earth, amazulu ahlala a quick meeting ngoba niyabona emhlabeni kukhona chaos, people are perishing and we need a savior. That's why the Bible, the lamb that was slain before the foundation of the earth. Hallelujah. So ngexesha ingelosi ifikayo kuMaria no Elizabeth to release a message, ku-introducewa the son Jesus. Ithi ingelosi, uyabona umntwana umthi igama okuthi ngu-Emmanuel, okusho ukuthi inkosi inathi. We shall call him Jesus. Hallelujah. Because uthe ku-introducewa the word apha emhlabeni, ngoba if Jesus came from heaven to emhlabeni esengulizwi, chances are elo gama belingazibana authority. Imagine casting out a demon ngegama lalizwi, phuma. Maybe it was not going to have authority and power. But the Bible says he had to be given a name. For there are three that bear witness in heaven: the Father, which is Jehovah, the Word, which is Jesus, and the Holy Spirit. Now masive Philippians 2 verse 9. Ithini? Verse 9. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Baba. Now before anything, ithi iBhayibhile uThixo wamphakamisa kakhulu uYesu. Wamphakamisa kakhulu uYesu. Wamnika igama eliphezu kwamagama onke. Wamnika igama eliphezu kwamagama onke. Yes. Ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. So that when we mention the name of Jesus, every knee shall bow. David had the revelation of this name in the Old Testament. Hey. Mpostile uYesu akafiki. Yeah. In the natural. But David had a revelation in the Old Testament. Engazalwa uYesu. Uthi uDavide, the Lord said to my Lord. The Lord, capital letters zonke, said to my Lord, capital L. God said to the Son, let all your enemies be your footstool. Okuthi ukuthi ngezwi lakhe iintshaba zethu zonke singaphansi kwenyawo zethu. Our enemies are under our feet by virtue of having the word of God. And then nje manje sinegama, sinezwi. Our enemies are under our feet. And then we come and we enforce that defeat by the name. Sit in the name of Jesus. Devil, you are under my feet. But in the name of Jesus, I command you to leave my family up. Because the Bible ithi, at the mention of that name, every knee shall bow. Futhi umceli David proved le nto. Davide ngexesha athi ayolwa neGoliath. Wenza something very profound. Uthatha amatye amahlanu to fight Goliath. He makes a statement esithi wena uza kumnexele mna ndiza negama lenkosi. By the time ethatha la matye amayi-5, ndisoloko ndiyenza dramatic ngamabomu, ndiya-exaggerate, ndithi wathatha the first stone. Xa iguqula the stone, elalitye lino-alphabet J, wafaka empokothweni. Wathatha the second stone with the alphabet E, wafaka empokothweni. Wathatha the third stone with the alphabet S, wafaka empokothweni. Wathatha the fourth stone with the alphabet U, wafaka empokothweni. Wathatha the last stone with the alphabet S, wafaka empokothweni. Wathi kuGoliath, wena uza kumnehlele, kodwa mna ndiza ngegama lenkosi. Ngubani elo gama lenkosi? That name is Jesus. When you mention the name of Jesus, every Goliath has to bow. When you mention the name of Jesus, every sickness has to bow. When you mention the name of Jesus, a witch has a name, but the name is above. Sickness has a name, but the name of Jesus is above. Curses have got names, but the name of Jesus is above. So we have the name and we have the word. Xa sithumela izwi, sihlasela ngalo, ngoba izwi lakhe liphilile, izwi lakhe linamandla, izwi lakhe libukhali. Xa sibiza igama, we are enforcing Satan's defeat. Sit in the name of Jesus. You have no power. In the name of Jesus, you are leaving my family. In the name of Jesus, you are leaving my business. In the name of Jesus, you are leaving my hand. For the name of Jesus is powerful. Igama lakhe linamandla. Asibiza igama lakho kwamadolo ayaguqa. Abafika abapostile mfowethu, bafika indoda ina 38 years ihleli ngasesangweni ifuna isilivere. Bathi xa bethetha, silver and gold asinayo, silver negolide asinayo, kodwa okokunako sakunika kona. Bamnika into enamandla ngegama likaYesu. Rise up and walk. Waphakama umuntu ngoba izwi lakhe liyaphila, izwi lakhe lifika una 38 years ungakwazi ukuhamba, lifika izwi lakhe likhangele, lifike liphakamise. For the word of God is powerful, it is alive, it is sharper than any two-edged sword. Baba. Wasinika izwi lakho, waphinde wasinika igama. In heaven sine backup. Xa sibona ngathi siyasebenza, sibalekele egameni, sibiza igama likaYesu, sithumela izwi, sibiza igama, sithumela izwi. Apostle. Last year November, December, enkonzweni eGcuwa bengisithi kubazalwane, bazalwane, kuloku December le festive we refuse to be defeated by the enemy. Ndathi asingcwabi nomuntu oyi-one. Ndathi kubo abantu bezwe ngeli xesha kulo nyaka November, December, batshintshatshintsha iinyanga, bathi bekomkhize, babe kukhumalo, babe bekusekodlamini, kodwa thina abakholwayo sawutshintshatshintsha uThixo. Sawuthi sikuthikise, sibe sikuthika unyanga, sibe sikuthika umoya ngcwele, sizibalekele ezweni, sibalekele kwigama. We run to the word and we call the name, for the name of Jesus is powerful. The name of Jesus is powerful. Ngelifutshane, it's not just the name that is powerful. Jesus is powerful. Ngoba igama lakhe linguye. Noba umuntu ubotshwe iminyaka emingaphi, amadimoni athenjwe all over. Free State PPP, but asibize lo gama. Amadimoni amkhulule bambekephi. Sithi ngegama likaYesu, nina amadimoni niyaphuma kulo mntwana. Umntwana akhululeke by the name of Jesus. Oh. Sizawuthandaza. Oh. Ithi phambi Acts chapter 4 verse 12 ayifuthi. Salvation is only in that name. Okusho ukuthi xa iBhayibhile sithi salvation is in the name of Jesus. Salvation is not only ukusindiswa. It is healing. Healing is in that name. Deliverance is in that name. Restoration is in that name. Blessings are in that name. Prosperity is in that name. Provision is in that name. Everything you need is in that name. Unegama olibizayo xa usengxakini, usenkingeni. Ube ne-backup number 2 yezwi lakhe. Athi uSathane ehlasela ekuvaleni iminyango, uthi Sathane uyaxoka. Izwi likaThixo lithi I am blessed going in, I am blessed going out. Noma ninganivalela ngezwi lakhe ngiyangena. Noma ninganivalela ngezwi lakhe I am rolling the stones. Ngegama lakhe I roll stones, I roll stones. I roll, I roll, I roll stones. Kukhona abantu namhlanje abazophuma engcwabeni. Kukhona abantu namhlanje ilizwi likaThixo lizawuqengqa ilitshe, igama likaYesu lizawuqengqa ilitshe. Kukhona abantu namhlanje who are going to be set free by the word, for the word of God does not fail. The name of Jesus does not fail. Igama likaYesu phantsi kwamanzi liyaziwa, apha emhlabeni liyaziwa, nangaphezulu liyaziwa, ngoba he was given that name by God so that every knee should bow, every tongue should confess that Jesus is Lord. Wherever you are, vala amehlo akho. Ngokuhleli phansi, vala nje amehlo akho. Izwi lakhe, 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 igama lakhe, igama lakhe, igama lakhe, igama likaYesu, igama likaYesu, igama likaYesu, igama likaYesu, izwi lakhe, izwi lakhe, izwi lakhe likhona namhlanje ebusuku. Izwi lakhe likhona namhlanje ebusuku. Izwi lakhe, izwi lakhe, izwi lakhe, izwi lakhe. Holy Spirit, Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Izwi lakho waligoqagoqa. Abanye thina they need healing in their body. bring healing. Izwi lakhe, izwi lakhe, izwi lakhe, izwi lakhe, izwi lakhe, izwi lakhe, izwi lakhe. Abanye bedlule iminyaka 48 years, but izwi lakhe limnika amandla okuphakama namhlanje. Izwi lakhe, izwi lakhe. Ushata phakasitha lebelebelebo shada phakasitha. Izwi lakhe, izwi lakhe, ngegama likaYesu. Let your word, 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 let your word feel, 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 feel. Rapakoshata rapasoya. Your word, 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 your word. Abanye bebevalele iminyaka engcwabeni, ilizwi lakhe liyakhupha engcwabeni. You are coming out of that grave. Ilizwi lakhe, ilizwi oh lebrakoshadabaha. Abanye babane-pain esiswini. If you normally have a stomach pain, put both your hands in your stomach. Ilizwi lakhe lakuphilisa. Ilizwi lakhe is going to touch your stomach. Anything that is in your stomach, in the name of Jesus, in the mighty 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 name of Jesus, it comes out. Rapapapapakush. Zededebahasa. The word, the word, the word, yes, the word, the word, the word, the word, the word. Kuye, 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 ah, oh, shadaba, oh, babahasa. Abanye bazambe emqolo, uve ngathi there is heat, heat emqolo, kanti nguye ubeka isandla sakhe phezu kwakho. Ephapha sobaha. The word, the word, the word, the word. Nalowo Thixo obotshiweyo. Every principality, every demonic force, noba ngamadimoni, noba ziziphathamandla, under the sound of my voice, I call upon the name of Jesus, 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 the name of Jesus. Oh, shalabaha salabaha sola mantaka sofahaya laprakosh. Oh. If you need this word to change your story, baleka uze ngaphambili. If you need Jesus to change your situation, baleka uze ngaphambili. If you are feeling the presence of God even right now, baleka uze ngaphambili, for he is here. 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 He rabako shadabaha sidabaha. He is here. He is here. He is here. You might not have your problem, but he knows it. He knows it. He is here. Lift up your hands, Baba Shako Rapa Soko Shada. The word, the word, the word, the word. The word, the word, the word. Shada Bahaso. Lift up your hands, Baba Shako. Open your heart. For the word of God is here. Ilizwi lakhe linamandla. Ilizwi lakhe liphilile. Even in a situation, the word shall come alive. Oh, shut up. The word. Nasebudaleni mama. The word will give you power. Strength. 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 The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Can I ask the pastors to please come in front? Ah, oh, Shalabaha. Oh, the presence, the presence. Jonah, as you are standing in front, you just get lost. Forget about the person next to you. Forget about the one behind you. Just forget everyone and just focus on Jesus. Ngoba yena, he is the living word. And his name is powerful. Focus on him. Focus on him. As the Spirit leads, we will come to each and every one of you. Singabefundisi and lay hands on you. As we are laying hands on you, the power of God Will flow. Power, power of God. The name, the name. Oh, Shadabaha. Oh, Shada, oh, Shata. Zebra, Name of Jesus. The word. Every situation changes by the word, by the word, by the word, in the power of the name of Jesus. Take, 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 take. The word, in the name of Jesus. Take it. The word, in the name of Jesus. This thing must leave you. Fire, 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 fire. This thing must leave you. This thing must leave you. Fire your stomach. Fire your stomach. Fire your stomach. This thing must leave you. Flee in the name of Jesus. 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 The word Jesus. The word. The word. The word. Yes, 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 yes. You need this word in your hands. You need it, you need it, you need it in your hands. Fire! In the name of Jesus. You need it. You need it. Jesus. Jesus. Jesus, mighty name. In the name of Jesus. Free. Free. Yes, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you for strength. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. The name and the word of God. The living word. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name. Mighty Jesus, mighty God, mighty Jesus, Jesus' mighty name. mighty Lord, God, pray for your favor. Jesus, mighty name of God, Jesus. mighty Jesus. Every stronghold be broken. In Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Last prayer before ngihlale phansi. Yeah. Cela sihlale nje phansi. Aba bantu that you feel ubattlisha with the spirit of rejection. You are rejected by people, Hey, rejected by your family. Omnye wagxothwa emzini ngumyeni wakhe. Those people, when kuyo, please stand. I'm just gonna pray. You feel that life yakho nje is surrounded by rejection. Nothing seems to be happening because you feel there's rejection. If that is you, ngiyawuthanda ume ngenyawo, I wanna pray kodwa lapho. We have to command that spirit to leave you. Kuloo ndawo kuyo nje ume nje apho, we're going to command that spirit to leave you. Lift both your hands up in the mighty name of Jesus. Baba wethu namandla, siyathandaza Nkosi nabantwana bakho Nkosi bexhoma izandla phambi kobuso bakho. Lord, I come against every spirit of rejection in the mighty name of Jesus. Every demon of rejection, every principality of rejection, in the mighty name of Jesus, you shall live and never come back again. For rejection has a name, but we have a name that is above all other names. And the dimension of that name of Jesus, even rejection has to leave. You spirit of rejection, I command you to come out of them in the mighty name of Jesus. Come out of them in the mighty name of Jesus. Rejection, come out of them in the name of Jesus. Apho begcwele khona kuyavuleka. Because favor is resting upon you. Favor is resting upon you. Favor is resting upon you. In the name of Jesus. Somebody clap hands for Jesus. Somebody clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus. Alabeni manzi. Asimeni abazalwane. Ngqongqoshe wezulu. Oh, yina. Cela shayela umuntu kaNkulunkulu izandla. Ake shayela umuntu kaNkulunkulu izandla bazalwane. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Amen. Makashu sihlala phansi one second ngishiza so bazalwane. I want you to celebrate God with me. Hallelujah. Nginobufakazi obuncane bazalwane bese siyavala. Nabomvangeli kuzobajabulisa ngoba khona into esidisturbe kakhulu ene kabuhlungu during the day. Amen. When we were seated ekhaya kusahlelwa nje preparing for the crusade, I received a call. Amen. Mamhlongane esikhonza naye namazi bazalwane. Wathi usisi wakhe bebaye clinic bathe nababuya walahleka. So uma elahleka engakwazi ukumthola ukuthi kubhele behambe nesikhiya. So ke I thought mina mhlambe kulahlekelana nje yabona kuyinto eyilula yabona nje mhlambe uzotholakala mhlambe isikhathi Bishop Mahlangu akatholakali icaleke isikhathaze nomvangeli lento sikhulume lento ethethwa ngumfundisi yokuthi sithumela izwi ukuthi wherever she is uNkulunkulu akenza umusa. So umuntu ongasikahle health wise, so we were very worried bazalwane. Wafona ke beza ko sister bengisatshela nabanye ukuthi mani driver nje endleleni ase believe mani imbona nimgibeze vele ngamane bamthole enkonzweni. So now umfundisi uma elokhu eshumayela ekhuluma izwi kunezinto bazalwane ezimazikuphazamisa uzi njengoba asho uzifake under the carpet, but mangilo ngikhonza so sesonto ngiyamuzwa but ngimzwela kude sengicala ukukhathazeka manje ukuthi ayikhona uNkulunkulu ekhuluma ke mhlambe usho ukuthi ukuphi. Then ngiyaphuma ngiya ngaphandle before azominister umfundisi ngitexta lo sesi the daughter of uMamhlongane ukuthi nimtholile na, uthi asikakamtholi, was still going to look ema police station akoma clinic. Ayi sengiyabona ukuthi lento serious ebusuku phela manje, how are they going to sleep? Mfundisi mangaloku athi izwi linamandla lokathi ini kimi ke kuministera lezwi lenduna egulelwa inceku okanye nakuthunyelwa inceku wabese ithi induna thumela usadinga ukuthi uze maye emoyeni ngani ukuthi mangabe izwi lakho Jesu lento ayisho umfundisi linamandla lithume lo lokhe. Hawu mangisathi ngisaphendula abakwa live ku Facebook ngizwa kungena umessage kuthiwa simtholile emanaleni. Hallelujah. Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Amandla Amandla wezwi. Amandla. Amandla wezwi. Jesus. Isimanga sendaba umuntu isifayini sibizwa isimanga sendaba.